Baphuza nebhiya ngemali yami. Baphuza nama-flying fish kanje. Ngidila ngale mabutho yenza kanje mina nibisi ngiyafukuza la 24/7. For into eso ngengala marako la. Hayi fuck off. Let's phone yami. Angisafuni wara naye ngimkhawunta. Umkhawunta kanjani? Sewe okay we. Ungaranza ndo masopeni. Wewe ukarele. Nelo ungaranza ndo masopeni na. Khona yo wena famba ngoba sikanje angomthathe ngomshiye emabhuthu hayi wena hayi kosha la kwami wena. Dumelang sanbonani, welcome back on Street Journal. It's your girl here, Portia aka La Push. You know tina sisifunela abantu abajolayo, but ke is summer ke we feeling so breezy. Okay ke sinobhutilana usibhalele and then ubhuti ubuya le ekuteni. Ubhuti uzosichazisela. Hello bhuti njani? Yaphila. Yaphila nami unjani? Ubani igama lakho? uJohn. uJohn. Johnny usibhalele. Usikwenzakalani? Ngingabe seningamboni kahle lo muntu wami ukuthi kwenzakalani wale kuthi angihlale isikhathi eside endlini because sonke isikhathi ngihlezi niphuma ngecontract. Contract uyasebenza? Yebo. Uhlala I mean where do you come from? Maputo. eMaputo uze ngapha uzosebenza. Ugel wakho yena nibuya nonke eMaputo? Sitholanile. Nitholane la? Yebo. Okay ukholo wakho umuntu onjani niyathandana kumnandi? Ya kumnandi manje ukubona ngamehlo ngoba manje ngekho angazi ukuthi kwenzakala. Right, okay ngiyaku-understand ke musho kanjalo ke. So whatever that ozoyithola izokukwatisa, izokwenza happy maybe ukuthi finally or angazi ukuthi uzoyenza, but mina njengosibhalele sizohamba soyenza investigation and then masiqeda lapho ngiyabuya ngiyafonela ngiyakutshela ukuthi ngitholena ngithi Akunankinga la. akunankinga wena If yena usiphethe kahle nami ngizosiphatha kahle for yena. Oh okay ke hayi ngiyabonga my brother. Okay sha. Hayi nimzulu my brother ke uthi yena mangabe ugel aziphethe kahle naye uzoziphatha kahle. Nje yonke nje into izoba right. Ugel mele aziphathe kahle no guy uzoziphatha kahle. Thina mele senza investigation yethu madoda siyabuya simuse va ngayo yonke into. Siyabonga lana ku Street Journal. Please don't forget to subscribe. Ni subscribe yeni guys, siyanicela siyanithanda. Mwah. Welcome back to Street Journal. I'm your girl here, your host yenu Portia aka La Posh. Sesibuyile ke, it's day 2. Uyazi ke maku day 2 kuvele kushube ke. uMagai ukhona ke na simlandile. Magai onjani? Right sis. All right. Yanisha. Yonke into right. Okay, stay 2 sibuyile ke na usibhalele. How are things since usibhalele ngoba manje njengoba sesibuya? Ngengasister lapha endlini lapha ngiyambona ukuthi lo girl soniphatha ngenye indlela. That's why umbhalelile ukuthi ngicela ukuthi menishekele yena ukuthi kwenzakala. Yeah. Okay. Endlini empedeni ku right. Uthini nje ugel? Isitori sakhe sithini? Ngingeqinisa nganayo lo girl mina manje ngiyambuka nje. Yeah. Because namhlanje sikhuluma lokho kusasa khuluma lokho. Yeah. And futhi sasicela ukuthi December siyavaya siyemabhutho ya. Ngiyambona ukuthi ufika nibhayizisa phambili. Ubhayizisa ne? Okay guys, futhi sine evidence ne since usicelile sikufunele yonke into sakutholela ne? Yebo. Magai ngicela ungishaye ngeevidence yami. Okay. Okay. Girl wakho la? Yo, uye. Okay. This guy, do you perhaps know him or kanjani? Hayi lo ngumazi lo bhuti. Awumazi? Okay, balana manje. This is the location where they are. Senzani ngabo? Sister ngicela ukuthi ngiyonibonisa bona ukuthi ngangakuphi nje. Makhaya simlandeli. La majita babun lecheri keberesh Fanayit umuntu akuskeberesh La majita babun lecheri keberesh Ubana athi Khamila.
ubani athi khaminda ufunani ulaba hayi emadoda hayi nangu umuntu wakho uyakujolela ke nangu umuntu kwenzeka yini la ulaba yini wena phalo insati wami sewudrayini umbhedweni nasati wami ngamjela lwensati wamina insati wawe from nini beni kumanina yabuya makaya kwala bona sport bona sport Yeah. mina ntirha nisapota wena make nganjani swa kwenzeka yini la sesi kwenzeka indoda la yakho le bekumuntu wami lo bokumuntu wakho lona iye wa straight wami ustraight Hayibo. sakho ayike bhutu zizwele hayibo kungona ke niphume la kwami la kungona niphume hayi ufuna ukungiqosha la kwami wena Seko. Shiftala. Yewan. akumachumu la Ngiyela wena. shit Dala ka kami utla futhi ubheda futhi. wami Sukala ka kami ngikweru umberi la ngwena. Sekani. Hey. Sukala. Hayi, kungona indlalwe ke lo. Kungona indlalwe. Ngona indlali. Ngawuba umberi la ngwena. maba Yothola ngwena. Hey. satwa Hey. home Hey. Yewan. Hey. Uthomlwela futhi ulwela sokwami. ukhangisa sa Hayi, umgangisa sakwi. Hey. Mina ngilibhisini lentirweni ngimenza Phuma. arere contract uyitransform we Hayi. yasaya bakuthika yasaya bakuthika Alright, phuma. anda usadi sikankati Ngithanda. Sengumdrayini la kamakhamera hayi. Hey, manda namlavi la kami. Hey. anda usadi wami Yeah. Don't take a what is happening here yeah kahle lo ujolelani naye mangabe lo straight sakho ihambanile ukangala kasela Ningale ku accept na utsamala ka mina. lwe wena Ningale ku accept mali unurumela mali we wayamkela. aningeyala ni ruwa rumene aningeyijikisi vele Kanjani? yesis Sewe, okay, we. pam Ungaranza ndo masopeni. we uwe ukarele Nilungaranza ndo masopeni na. ukarele contract yethu Nilungaranza ndo masopeni na. hayi Alright, nto kumbanda Waseseka kakami. Kakami. Utakhumbula mali yami le nawo dawe wasithi. okay manje wena sisi njengoba ujola nabo boyithu what if ever besingakutholanga How? but like bozoqhubeka Ngantsika wena. Sikala kakami yiwe. So. Yeah. Abakumberi lawo la. Hey. Hayi, sewesigoro lava yini wena? Lava yini wesigoro? Un one side wena. One side. Washo ushawa kujoliwa one side wena. yeah manje do you like Hayi, ngasikanda kakamila. do you like what's happening manje ukuthi labantu laba uwe contract yenu ukarele Wena ukomba wena wasithi. mara wena angeke asakunikise makuto because of now when uyamchithela and Uyabona. uthi lo si straight sakho suka wena man hamba uzothola omunye umuntu wena unandaba nale situation angisenandaba naye awusenandaba naye Udloki kanjani amandla hey wami? hamba phela suka la Wena. Wena. suka manje mara yazisi ayikho right lento yenza Seka wena. Hawu. Mali yami mina ngikwani. mina asethe ukuthi wena usamfuni ngitshela ukuthi awusamfuni Uyabona sanifuni lethi imali yami. wena uthashi nchumu Lethi imali yami. Bheki lethi imali yami. Lethi imali yami. Lethi. imali yakho sitokunika Na, lefoni yami. akusiyakho Hey. Yakabani? Ya, imali yakabani? endoda fama Imali yakabani? fama Lethi phone yami, lethi phone yami, lethi. Wena letha le phone. Letha le phone. Lethi phone yami, lethi phone yami, lethi. Letha le phone wena. Yo, letha le phone yami, letha le phone. Ba. Ngolumekela ninikeze ifone yami. Imali yami, lethi imali. Lethi. nayilanza le ndoda Hey. endoda Hey. suka la suka suka phela Ngimanje Ngiyabona. Wewe serious ngabe so serious ngabe so serious Nikethi phone yami.
Nyika tifoni. Nyika tifoni. Tisafoni. Endoda lisatha umgumi. Hayi wena. Hey, awanikeza ifoni. Simnikeza ifoni yakhe. Yeah, let's ifoni yakhe. Wekhomi futhi. Let's ifoni ba. Yeah. Akunankinga ngaqhubeka kanje. Nithi le mali yami. Bekuyimela ukukhipha nalama chapha. Namachapha. Yeah. Hayi phela uzohamba ngeke. Yeah, bekuyimela nithi mali yami. Asathi yateka phela. Yeah, bekuyimela ifoni yakho kuphi imali yami. Imali yami. Bekuyimela intathe namachapha wami. Ifoni yami. Lethi ifoni yami. Sala nendoda yakho, nithi nayo indoda yakho. Endoda Nithi nayo indoda yakho. Cabana. Ngefoni yami. Yeah. Ngefoni yami. Udanda. Tacabana. Nithi wena uthingele ngoba ziwa. Tacabana. Ngoba ngithathe into yami ne ningasiqhubekela cela amachapha wami ngizame. Namachapha. Kwami. Ngilo unika ifoni. Ngilo unika. Endoda Ifoni yami ani. Kanjani? Wi-Fi nasawuthi. Na unjolela. Ine yofoni kwenza ungatwisisi la yona. Foni yafamba. Amina saka ngadisisi uyamshavela. Yes samina. Muthiki. Ube contractini ukarele. Nitirela yena. Angayenzi nchumu. Awuqumi nchumu la. Let's phone wena manje uyimi manje. Hawu. Let's phone. Let's. Owen ngathi safoni yami wena manje. This sashameni fam. Dithi kunibona khona. So uthoteka foni yami nikalwa masopeni. Sisufeba ngale Foni foni. yalena uyiqumi foni. Iyo le foni. Ay. Why utha usaphi? Yo kanishobela kulo mhlaba. Ifoni yakhe ngiyithengele. Bhansi futhi. Mara uthengele because of umthanda sitshela ukuthi wena umuntu oright wena usumuntu oright. Kunamuntu la. Kume ungwana shavela. Foni yangayiqumi. Manje mina yothenga enye phone for enye intombazane. Wathi ufuna ukuthatha yona le. Kumele ngithathe yayo. Le ishabila kiyame. Ini ayitwanana nkabalone. Disashameni liransuleli. Endoda hayi yahlukanisa. We ngathi ngikajifta la mina Unikile. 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 Anta unikile phone. Unikile phone yami. Akumchumu we. Okay. Mina nikeni phone yami mina sala namkhuphulo ke. Sathi phone ngikwaswafama. Okay njengoba athenge phone wena kai uhlangane phi nalo sisi? Mina lo kuma taxini lo sisi. Taxini yakhe yakhuluma hadwana. Hayi uvakashile. And then lona lwana umtibi. Wona vala kushela neElexander kwaba mnandi. Lona awuyazi awumazi lo buthi. Lo akashonga ukuthi angashonga ukuthi uyajola. Wena sisi why ungasho ukuthi wena nomuntu? Santana kunika sezidatswa ngamjelana. Oh okay. Buti. Mina hlangane phi lo sisi because yena uyakuphika manje like nje umuntu nje ongakwazi. Kanjani ngoba hlala la kwami? Yeah. Sisi wena into yenzayo wrong yakho. Nithi kanjani uthanga ujolela kwakhe. Uyomshabela esegameni. Hayi. Oh bakubhadalela irent wena manje bese wena uletha ugayi ukuthi nizolalana lapha ya. Emfo nkomlo kusuka la kakamini. Ngisuka indawo. Kusuka la kakamini. Oh makangekho wena ufaka abanye abantu. Wemkhulu. Uyama boyfriend yakhe lo. Hayi mara kanjani wona ukuzwana nabantu abawu? Angifuni wara naye ngicount. Umkhawunta kanjani? Kanjani ungakhona ukhawunta abantu abawu? Ane yana ke like rent se antamkhawunta. Oh wena uyabalansa lo bhadala irent lo uletha mina nitira usiku nanhlikane kanti kusibheva lisiyetela khona. Kulamani kamajalayi. Oh lesishi kunza amnandi ene lo yabhadala rent. Sekulabeka wila kulephela la kumjaja la. I rest my case. Alright ke make neliransuleli ngoba unika mashine la mina ifoni sentekile. Senifamba kanjani mina famba yini? Amuntu wathi kwenzela. Hayi. Sisitani ngama. Baba. Uzophizana ngayo. Wena ba usanda Uyasabela. Hayi Ana ngiyomfastela. futhi nalo mgobuseni ngiyakhiya la kwami. Ngiyakhiya. Yamhlongola. Sisi uzohlala bheka bayakhiya. Hawu. Bayakhiya sisi bheka bayakhiya uzohlala. Uzohlala. Ya uyakhiya lo buthi lo.
Ufuna ukubona ukuthi ubani lo. Kanjani? Okay. Kanjani? Kanjani? Imali yami. Imali yami. Chiftana. Abantu baranzana lapha kwala, hayi la kamela. Okay. Wakela namkhulu. Hayi. Wakela. Uzobhadala wena i-rent, akadisi wena uzobhadala i-rent. Uzobhadala i-rent. Unayo imali. Ngena katami. Hayibo. Takele rent ami. Nale fridge yami. Le. Akuna next yakho la. Akuna lutho. Baphuza nebhiya ngemali yami. Baphuza nama-flan fish kanje. Izuka lami le. Umeli landwini. Kumela lokuba kushawe sewutekile Ay. Yo. Hayi nada. Sikakula Uma landwini. Uma landwini. Uma ndoda. Udasibona kwakela renda wena. Uma landwini. Uma famba. Anike fambe nada anike sport le. Famba. Nada. Famba uma landwini. Shiftan. Hayi. Famba. Se uthini uyasala uforo ufuna kuhamba. Usala naye. Alright, Salan. Alright. Izilongo ngithatha ifoni yami, akunankinga lapho. The rest izozibona. Manje uyamshiya umuntu akho. Oh, ngizowenza. Afambeni namkhapha umala gedi. Hayi. Umanda gedi. Hayi. Alright. Ukama wami kinga. Yeah. Ngithi ngihamba. Yeah. But kanjani? Kwami. Eba, uyayazi ifesari yami. Hayi. Uthatha yonke into. Uthatha yonke into. Hayi futhi ningathi uNkulunkulu ukhona. Yo. Wena famba. Because kanje angomthathe ngomshiye emabhuthu. Ngidila ngale mabhuthu yenza kanje mina nibisi ngiyafukuza la 24/7. For into so ngengala marako la. Hayi, fuck off. Silongo ngithatha ifoni yami, the rest salanda bana. Hayi, akuna phone uzoyithola hayi. Hayi. Famba ndoda. Ufuna le phone yami. Hayi. Ala phone signor. Necathulo bakuthathela yonke into. Hayi. Kalaba. Wena, inithuthi umuntu wakho. Uzomthengela ifoni uzokhona utholana ngayo. Akube njani? Awushabela ifoni akudayitela. Ina ungasebeda. Ngoba nongesebeda yakhumana kahle nini ranzule yelini. Shame. Aswetile. Yafuna mina. Ngendawo kafoni, isafoni. Ifoni yaneyo. Umthengela ifoni wena. Ndafuna. Wena. Ngele phone ngisho. Wena kuyimela umthengela. Wena kumele uthi umthengele ifoni. Wena ngiyamthanda. Hayi phone yasayithatha ifoni. Hayi khona. Wena ungamthengela ifoni. Nithi uthi uyamthanda? Umthengela ifoni. Eranzo iPhone. Hayi. Renza iPhone papa. Wevela uthifambela nje. Salami kanjalo. Nomshayene. Usanilandelela baba. Nithi ngikushiyele nomfazi wakho. Famba. Nithi ngikushiyele nomfazi wakho. Kumele nisale. Nithi ngazihambela. Manje wena bhuti wayilandelela. Kunamatshe. Uyamkhapha Funa manje. umshayene lokhu hamba ngafuna kwami. Ufuna into sala nomuntu wakho. Sala nomuntu wakho. Ndoda hamba phela. Hayi. Uyabona wena ukuthi sewadelela wena. Uyabona ukuthi wena ungadelela. Uzonibisa wena. Wena. Ushaya wena. Hayi. Awufuni ukuhamba wena. Awufuni ukuhamba wena. Hamba phela. Hamba. Na ubona ukuthi ujwala namakhehla ngaka. Akusuba bakho lo. Ushaya wena. Ngizokushaya. Nithi akusuba bakho lo. Ushaya wena. Ushaya wena. Hayi. Wabeda wena. Hayi sibonile manje. Ayikho. Wabeda. Yo. Usala nalo baba lo. Asale nekhehla lakhe ne. Kathi ikhehla lakho hambe nalo. Mina kwa Indaba yefoni ngiceda kanjani? hayi uyafana ifoni seyiphukela ngisana ndaba nayo ibuyile lapha. No akusana fona elikhanya nokukhanya lapha. Hambani kini. Hayi. So uyabayekela? Hayi fokofo abasala kanjani.
and ayikho into ozoyenza. ayikho umuntu awumforce mangasakufuna ngasakufuna Akasakufuni. Hayi. Because uyamuzwa uthi yena since bahlangana eTexini everything has been booming yonke into yabo i-right. Wena nje umphazamisi. Angiphazamisi. Okay, wawungangitshela ukuthi bakudambile. Unithi mina ngazi mina pha andali lendini every day. Yeah. Mina sometimes nibuya kwenyanga nibuyanyana kwe-trip because ngisipanela ngale Mpumalanga ngisipana ngecontract. Oh, that is why bakujolela wena. Hayi angangijolela. Wena kahle kahle uhlala ungekho endlini and I understand uyasebenza. Obvious into ngisipanela yena. Umthengele nefoni. Nefoni. Bese yena akujolela. Kokho. Do you think uzomthola omunye ugel all right ongekaze akujolela because kungcono kinga lamantombazana la edorobheni la. Ayabheda. uzothola umfazi emakhaya ne? Uzotholela omunye umuntu ngale. Emakhaya ne? Yeah, kungcono for December ngiyaguduka ngiyahamba. So njengoba utholile wathi izinto yonke into eyenzakalayo u-right u-grand. Hayi senipholile vele ngoba ngoba ningasamlisi. Kokho. Usizana ukuthi ngife ngifela omunye umuntu. Yeah. Akusizi. Ngikuncedile. Hayi usizile lo ngasiza khona ngoba imali yami ngeke isazobuyela. Yo. Balani kanjalo futhi. Hi, Bhuti ke. Hayi wavele washiya kanjalo ke uBhuti ke sisala simangelo because sakakwatile kahle kahle ukwatele nathi kahle kahle. So simncedile bebayom introduce usisi and then uBhuti uthi angeka sami introduce mara bafuna ifone, bafuna icathulo, bafuna yonke into. But anyways thina sesiyenzile umsebenzi wethu. Into nje singakutshelena ukuthi mangabe uyazazi ukuthi uyasebenza umsebenzi wokuphuma amakhantri nani vele ube singile ukujola ngoba bazoyenzani bazokufebela. It's your girl here Posha aka La Posh. You know how we roll the street journalist and Santanda noke.